Asiqala khona, siqala ekutheni uma emphakathini kunobugebengu, lobo bugebengu buzoba nomthelela noma kanjani esikoleni ngoba abantwana bazosuka nabo la emphakathini bayongena nabo esikoleni bafike benze exactly lento abayenza emphakathini abayibona yenzeka emphakathini. Yingakho sithi ukuhlanganisa iy'hlaka lezi ze-school governing body zikwazi nazo ukuthi eminye imisebenzi wazo kulwa nobugebengu zakhe uhlaka lwazo lokulwa nobugebengu bese sithathe iy'nhlaka zasemphakathini sithi noma nilwa nobugebengu emphakathini yilwani nabo nasesikoleni. Lokho sikuthatha njengokuthi kona kuzoba ukhiye ukuthi kulungiswe izimo zasesikoleni kungabi khona ubugebengu emphakathini kungabi khona esikoleni. Amaphoyisa bese sikwazi ukuwalekelela emphakathini siwalekelele nasesikoleni. Ngaleyo ndlela sicabanga ukuthi kuzoba impumelelo kakhulu kusukela manje ukusebenza kwethu kulwa nobugebengu. And you see in English maybe you can also distinguish you explained it very nicely about the SGBs and the subcommittees, the safety subcommittees that are going to be under the SGB, how that together is then going to work with the police. In essence, let me say, you put that right here. You spoke about the SGBs and then the safety subcommittees that are going to be formed. Sithi-ke laphaya i-school government sinomsebenzi wokuhlukana ney'nkinga zasesikoleni kodwa olunye uhlaka esithi i-school governing board asiwazi uhlaka lwaso esithi subcommittee yalo yokulwa nobugebengu. Leyo subcommittee yona-ke lesifuna ukuthi ixhumane ney'nhlaka zomphakathi ezilwa nobugebengu nazo zixhumane nayo bese kuthi kube ndawonye baxhumane futhi namaphoyisa kusetshenzwe ndawonye kulekelela